Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asibheke isibalo sethu. Khumbula ukuthi isibalo sesibekade sisendile ngemuva sigcine sibukeka sigcwele kanjena. Sihambile sathola ukuthi singaguqula u-x cube theta no cos square theta sehla sezala ngezansi sesikwazile ukuhlukanisa u-sin theta wethu kade u-cube sezana la ekutheni u-u wethu subambe ukuthi u-cos theta. Sadlulela sathola nokuthi singathi u squared minus u ophethe u4 safinyelelana ekutheni sigoqela ku-u over 5 minus u ophethe u3 over 3 plus c wethu kade kusithi u243 ngaphambilini. Kubalekile ukuthi uma isibalo ke sesihambe sasenza kanjena sibuyele futhi kusona sibone ukuthi singazikhulisa kanjani noma singaqhubeka kanjani naso isibalo sethu. Asibone ukuthi singathini. Singathi nje bade sisitholile nasekuqaleni vele ukuthi sithe u-u wethu uzoba ngubani? Uzoba ngu-cos theta. Uma sesithola ukuthi u-u wethu ngaba ngu-cos theta, njengobade sikutholile vele lokho ekuqaleni kwasihambisa kwasifinyelelisa khona la, asibone ukuthi bangase sithi u-x wethu ulingana no3 sin theta. Mangase sithi u-x wethu ulingana no3 sin theta, singathi x divided by 3 ukuzeni u-x usiphumuze u-sin wethu sisale lo ba manje u-x over 3 equal sin theta. Sibe no u osipha bani? U-u wethu osipha u-cos theta njengobade sesivumelene vele ekuqaleni. Sesikasho ukuthi ke u equal cos theta equal 1 minus sin squared theta. Zikhumbuza ukuthi njalo ngaso sonke isikhathi bakugqama noma kuvela izinto ezikukhumbuza ekutheni kakukhona imithetho ngalezo zinto. Uyabona nje indaba ya 1 minus sin squared theta. Khona umthetho ngalokho. Khona nje kumele ukukhumbule ubona into enjengaleyo. Ukusondelana lokho ngikubhalela lana ke sesino 1 minus sin 1 minus x over 3 ubanjwe ngani? Nge-squared. Sihambe sitholane kanjani? Singathi basinyusa sithi sivule i-triangle yethu uma kuthi mhlawumbe uma bekase kuthiwe mhlawumbe lesi sibalo sethu sisikipha njengendlela yomdwebo. U3 sin theta wethu ubuzobambeka kanjani? Bese uthi x ngalapha sithi 3 u-theta wethu vele ubaphakathi kwe-triangle yethu. Uyabona ukuthi isibalo sethu besizobe into ebukeka kanjani uma ukuthi besisithatha kumdwebo noma besiyosifaka kumdwebo. Besoba nale ndawo le evulekile kodwa ke u-theta ngaphakathi besobe sesikuyiyona ke siyiqhuma ngokuthi sithini 9 minus x squared. U9 wethu njani? Uphindiwe. Ingakho sithola sinjani? U3 wethu uphindiwe ingakho sithola sino 9 minus x squared. Uma sesithi ke cos theta equal square root lesi sitholile lana sika 9 minus x squared. Ezansi ke sithi divided by 3. Sihamba sithole bani? 1 over 3 sibe no 9 minus x squared. Ozosipha bani? 1 over 3 on square root sika 9 minus x squared. Singabe sesithi 1 over 9 ngendlela ngani? Ngenxa yokutimesa sibe no x squared. Yabona sitimes kanjani? Lo 3 lo no 9 baphana sathi ncese 1 minus x squared over 9 kuzosipha bani? Sithathe lo. Yabo khumula bengithe qaphela ukuthi u1 minus sin squared theta ukuthi uyokukhiphela bani? Ngiyathemba futhi nginako nje ithemba elikhulu ukuthi uqaphelile. Usifa asithi sikenza nje sino 1 minus x squared over 9. Sikuvula isikhala sino half. Khumula besino u5 over 5. Lokho singaguqula njengani?
243 1 minus x squared divided by 9 sibe no 5 over 2 over 5 1 minus x squared sibe no over 3 plus c. Njengokuzikhumbuza ukubaleka kwe-constant yethu. Constant yethu uma futhi sibuyela la emuva sobona ukuthi isizathu sayo ukuthi kungenzeka kuba khona izinto eziphindaphindanayo noma indlela lokuziveze ngokufana esihambayo yalesi sibalo. Ungabe usuyigoqa lana ke.